Umqanqala freestyle. Ah. Isala kutshelwa sibona ngomopho bafana, niphenduka oMohammed njengoba ngirepha niyasala ngu-MPV igama, ngiyaxolisa ngizazisanga, kugcwele amanxeba umzimba wonke, isidali sebeyasibhayitha. Some I drop this bars because the dog I try to blow siskima no cash ntwana, ungangibiza nge-King Kong, kulikhuna ukudla lama lines, uyiqhatha no-biltong no cap noma kushisa ilanga siwona ama-phone Kong. Hey nigga, you never told me shit ngoba ngiphuma le lalini, ungibona ngigcwele idust phela ngikhulele obhuqwini emqanqala o39 phansi le ngasedamini, ngudweba umaphikelo ubhabhasane ngindlavini noma inini uzongithola ngibloma esipaza nabolova nabomini mina idlamini muhle nalosisi, ngizobe uvela lapha emjongeni ngikukhweza ibhayisekili nawo labo 17, ngibaringela ivari, ngibakhiphile wesivili, ngibafaka kwami amabhazi, ngiyababa ngapha ngiswithi intwana, ungangibiza ngechakni, bangibiza ngopopayi, ngibe ngibanquma nguchaki, bambe ezingelayo kufa ezingelwayo, ncane lolu siza indlova isindo umboko wayo ukhona ogolozayo noma ophakamayo isiqwaga lethekini ngoba ngibona uthando lwayo, intaba yangakithi uncwezi inkulu idlula umhlaba, noma ungangangikholwa noma ungathi ngiqamba amanga, imishi izisho izaga futhi konke ufana ngwaqa uthinte mina isiqu sami osukela umqanqala, sikhule siphuza umfula thina siwaza sempompini, noma kushisa ilanga bese sizinqumbele edamini, sigade ney'nkomo sometimes zingangena ensimini, bengingalihamba isonto bengikhuleka iy'mbuzi esidindini, qanqala to the world, ongawazi usazowazi ukuthi ngiphuma khona mina, lokho angingabazi, sekukhona izakhamuzi ezintsha ezinye ngingazazi, izofika intuthuko nakuthina kuphela ukuthi iplan. Yo, bars, bro. Bars, mfethu. That's what you do, eh? That's what you do. Yeah, dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Let me do me now. Let me do me. Let me do me now. Let me do me. I got dreams. Yeah, I got big dreams. I don't sleep. 'Cause nothing really comes cheap. I be at the studio doing all day. Putting in the work, done always. Never sleeping on myself, done no ways. Giving in my all, done a showcase. I got dreams for my baby. Yeah, I got dreams for my daughter. So give her what she needs in this world, yeah. So give her what she needs and support her. 'Cause see, I got a dream, I'm a man now. But it's more than just a dream, it's a plan now. Now where you can put in that thing, gonna try more. Until you find the dream you can strive for, or even die for. Dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Yeah, I got dreams, dreams, dreams. Let me do me now. Let me do me. Let me do me now. Let me do me. Sanibonani babukele emakhaya, sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Inawu Popile. If you haven't subscribed on the page, just make sure ukuthi you subscribe. Yabo, subscribe, subscribe, subscribe. Click, click, click the notification button ukuze uthole more content. Okay, business of the day. Namhlanje with the brother lana, uyazi ke nawe hip hop iningi la ekhaya, yabo, negama vele I think nalo lezi, yabo, abantu liyabasondeza vele abantu be hip hop because now popile, yabona. Yeah, now popile. Yeah, slang vele sisetshenziswa kakhulu kwi hip hop. So namhlanje I'm with the brother la, u MPV, but without nje wasting any time ngizothanda ukuthi ayi introduce yena. Mfethu, ngicela nje uyi-introduce, ubatshele abantu ukuthi ubani ukuze bakwazi. Yeah. Ah, igama lami mfethu nguMpendulo Vezi kahle kahle. Mpendulo Vezi. So igama la MPV liqhamuka kuMpendulo Vezi. So ngathatha u-M no P, then ngathatha u-V waVezi. Then kwahlangana u-MPV. Uqhamuka endaweni yasemakhaya, South Coast kahle kahle. Yabo. But ngokuhlala kwamanje ngihlala la eClermont, yabo. So that is why kwi Hood versus Hood ngingenele iPinetown. Kahle kahle mina ngiphuma emqanqala mfethu, South Coast. Oh, okay, le ngako Potchefstroom, South Coast ngivele ngako Potchefstroom. Nomzumbe, Mzinto. Oh, eyiphi ngaphela yabulawa eli kakhulu South Coast lo. First game mfethu. Hey hey hey, ayena ukuthi phela Lapho ibhekene ngikhona bathi ngizosupporta, ngaphatheka kabuhlungu, ngengiqamba manje. Ayi, ukuthi ayibhekene nezinja mfethu, yabo, inanda vele. Yeah, Mina Inanda. inanda kule season, njengoba nomkhumbano usuphumile, I see them as a favorite mfethu, because yabo i-vibe abanalo laba bantu. Abanayo. Hey mfethu, bahlangene ngenye indlela. Banaleyo sound yabo eyi-one. Hey. Wonke umuntu ungena naleyo sound eyi-one. Plus yona le yayivele ishawa from back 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 back, so ukuthi nje kodwa ngoba vele ke nisakhona nina kwi-competition, hayi, kusese-right, yabo. Akusase-right, hayi, sobathola mfethu. Hayi vele phela kumnandi mfethu, as long as i-hip hop iwina, thina sisuke si-right mfethu as abalandeli, because phela iyona into esiyizela kulezi zinto mfethu. We love hip hop more than anything mfethu. Hip hop asiyithandanga manje sekumnandi Culture, ukuyithanda, yabo. Sayithanda i-hip hop kusaxwaya, usathi uma uyithanda kumele uphinde ufihle ukuthi uyayithanda. Ah, manje vele sekumnandi manje. So nje asibuyele kuwena mfethu, sifuna ukwazi mfethu, how was ukukhula nje eSouth Coast mfethu? Umuntu okhule kanjani? Because sifuna nje uqale sazi more ngawe About mfethu. me. Yeah. Alright, kahle kahle mina ukuzalwa kwami ngazalelwa eClermont. Oh, vele khona la. Yeah, eClermont. So ngafunda amabangeni aphansi esikoleni okuthiwa iClermont Primary School from grade R to grade 3. Ngezimo ey'thize zomndeni, so uma wangimuvela emakhaya. Emakhaya, eh. Yeah, so ngaqala from grade 4 until grade 10, then ngabuyela ngapha ngesimo sokuthi ngase ngithanda umusic and ngangibona ukuthi iyona side elingcono ukwenza umusic ngaphandle kokuthi ubeke semakhaya. So yeah. Ya, kodwa phela kuyasiza vele nokuya emakhaya, because nami ngazalelwa khona eThekwini, ngaye emakhaya. Kuyasiza mfethu ukuya emakhaya, because emakhaya ufike uthole lento ongeke uze uyithole la emalokishini, yabo. Ingane ekhulele emalokishini 100%, hayi, into zayo mfethu. Ayifani ekhulele ekhaya. Yeah, because izinto ezigijima kakhulu elokishini, kunezinto ogcina ungasawabambanga ama-principles empilo ke nje manje, nanokuphila ngabantu ongeke uze uwathole elokishini, because phela elokishini mfethu yonke into iyaphithizela, yabo. Yonke into iphansi phezulu, iphansi Phezulu, phezulu. sure. Yonke into unganoba noma yini oyifunayo nanoma yinini, yabo. Kulula ke to even adopt izinto eziwrong. So ususemakhaya uqale nini ke ulentozana ukurappa nje hip hop? Firstly ngaqala mina, firstly ngaqala ngokuthanda umaskandi, so ngikhulu. Yeah, so bebe bebenokudlala ushwini nomuntu ekhaya, nomakhelwane bethanda ushwini nomuntu ekhaya. So mina ngisayingane babengitshela ukuthi mina ngithanda ukusina kakhulu. Ukusina kakhulu until ngimuva ngimakhaya. But nakhona vele ngisala eClermont, umjita wasekhaya wayethanda ukudlala i-hip hop le old school. OYoung Cannibal, o-Akhalicious, o-Abduz, so Ama-OGs, ama-OGs, Tosho yabo. G. So ngiyilalele, ngithi ngilalela umaskandi, bengihleli naye adlale i-hip hop, so ngiyilalele ngizwe ukuthi kunesense, because o-Akhalicious babenalezi iy'ngoma zo-suicide. Yeah. Ebalisa Kunzima. ukuthi kunzima. Ayi. Sure, yabo, sithi ngimuva ngemakhaya. So mengifika emakhaya, I grade 3 ngadlala ibhola, grade 4, grade 5 until grade 7. Grade 7 ngase ngaqala ukubhala nami, so ngithanda hip hop, ngaswitchela from kumaskandi to hip hop. Ngaqala ukubhala ke nami, thothi ngilalela abo Duncan, ngilalela abo Zaka, ngiqala ngiyibhalele, yabo, ngale style sabo, but Kasi vele Kasi, mfethu, kasi, one way. Sure. Then ngilapho ka grade 7 kwakunomunye umjida wami akuthiwa uKwanele, wayethanda ukushaya ama-beat ngepeni kwi-desk. So mina mase ngibhalile, mase ashaya i-beat kwi-desk, then ngirap phezu kwayo. Kanti ngizoziwa omunye umjida obeseqala vele ukurapha eka grade 8 okwakuthiwa uKina. Yeah, so wangizwa, wathanda into engiyenzayo, then wathi, "Mjida futhi ngiyabona ukuthi uyathanda ukwenza la, asingene estudio." Ngamtshela ukuthi mina angazi ngingene before istudio. Yabo, wathi, "Hayi, sobona khona sekuhlangana." So the first time la esangena khona e-studio, kwakunomunye ubhuti owayecula igospel okuthiwa Mr Zulu. Yeah, Mr Zulu. So safika, cause wengayijwayele hip hop, samtshela ukuthi sifuna i-beat ye-hip hop, simphethele isample ukuthi sifuna sishayele into ekanje, yabo. Ashayele i-beat, then ngiyishaye i-chorus, cause mina ngangakaze ngirecord before. So ezwe ngathi shuthi hayi, i-chorus yami ngiyabhimba, but amavesi ngiyawashaya, but i-chorus hayi. Akhetha ukuthi ayishaye yena, but ayishaye ngale ndlela le ye-gospel, hayi. Then ngifake ivesi, I think ivesi lami oku 20 20 bars, yeah, 20 bars. Nalomjida kube 20 bars. I think sasha amavesi awu-2 in a one song. Ingoma mhlawumbe yayo 6 minutes. Ayo. Ingoma ende nje mfethu, yabo. So lapho-ke ngaphuma e-primary, Ka-grade then eight, ngangena e-high school nami. Lapho-ke ngaqala khona ukubhala sengiyi-serious, ngilalela nama-beats, yabo, cause before ngangibhala nje i-beat ingekho. Yabo, then-ke ngaqhubeka, ngaqhubeka, then wangithatha lo mjida, samuva ku-Mr Zulu, saya komunye umjida kwakuthiwa uMathela oyine-studio, yena oyibuye eze ngale eMlazi, aphinda aye emakhaya. Saqala sarekhoda khona, yaba serious futhi leyo nto until grade 10 ngakhetha ukuthi ngimuve ngize ngala, ngizozama khona ngala. Mani bekuyinini ke la kade usumuva khona, usubuyela eThekwini, usuka khona le e-South Coast? 2020, it's 2020. 2020. Oh, akusinto endala. Akusiyinto, Kodwa phela 2020 mdala kahle. U2021 is 3 years ago. Yeah. Ey, mdala kahle kahle 2020. Kuphela ngazuthi 2020. kuthina izolo, yabo. Yeah, it's Oh, ayi 2020, ngeke. so- So manje lena ke le emakhaya ke, obani ke nje uwe inspiring you nje ngaphandle kwabo ko Akhalicious, labo bubabukela kude, sengisho nje mhlawumbe ube la eduze ngempela ke manje ke, yabo? Umuntu engigqugquzelwe yila eduze, yena lo mjida wangithatha kuthiwa ugeni. Because mina ngangibuye ngishiye ngithanda ibhola kahle kahle, athi, "Hayi ndoda, ngiyakubona ukuthi uyakwazi, let's asenze le nto, let's do i-hip hop, dog." Ngaqala ke nami sengiyeke ibhola, ucoach sebengilandela uthi, "Hayi wena, wenzani manje? Ayeke ibhola," yabo. So ngaqala lapho ngihamba nama-event, yonke leyo nto. Sure. Oh, so ukuperforma, mhlawumbe uqale nini ukuperforma? Oh, performa ngaqala, I think it's grade 9, I think mengawona 2017, 2017, yeah, grade 9, 2017. Ibinjani nje i-first performance yakho mfethu? Oh, how were you feeling? Ngikhumbula kahle, first performance yami yayike emzinto, enye event ayihostwe uMakhokhoba. So ngangithathwe lo mjida lo ebengimusho kuthiwa uMathela, obu-producer, ngithatha, then yayisebusuku, isemjondolo bethu, isemjondolo, istage nje kuwubhuqi, kuyinhlabathi, abantu benza isekle, yabo. So saqala lapho ngaperforma ingoma yami engayiperforma yokuqala, i-whole night, yeah, i-whole night le yayikhuluma ngobumnandi nje ngazo zonke izinto, and abantu ngabona ukuthi banayo reaction, but babasanaleya nto bebona ukuthi hayi intwana la and saqala ukwenza le nto. So i-whole night was ibikwi first project yakho? Cause enye into engisafuna sikhulume ngayo, the first project nje Project. ke wayirelease. Na angaze ngirelease i-project, angaze ngirelease i-project ngezimo ezithize, because ngangike ngihlanganisa i-package yey'ngoma, isimo sokuphusha nangemali ukuphusha i-project, ngibone ukuthi kuzobe i-waste, yabo, yeah. Kodwa wakhiphile ama-single? Yeah, ama-single Akhona nje out there mhlawumbe abantu? Nengiyiphushayo nje kuthiwa umqanqala, umqanqala freestyle, umqanqala freestyle engayenzela even i-merchandise, ngayiphusha nje, ngayidayisela iy'kibha, ngashutha ngisho music video wayo nje, yeah. Oh, okay. So ke njengoba phela usuku hip hop, ngoba phela i-game mfethu, hey, maningi futhi, I think ne competition kwi hip hop Yeah, iningi kakhulu. i high kakhulu. Imaphi nje mhlawumbe ama challenges ongathi uke wabhekana nawo usukusona le space, and uwanqobe kanjani lawo ma challenges? Ama challenges, into yokuqala ngiyathi engibhakene nayo, indawo yokurecord. So since ngibe ngirecord emakhaya, quality ye-studio besirecordela kusona besingekho ngaleya level. So lokuthi ufika nengoma yakho uzoperforma, ikhala kabuhlungu ipicking. Yeah, ikhala Ayiqhubeka. Ikhala kabuhlungu epikini, you know. Yeah. So mengifika ngale eThekwini, all over mangitshela ukuthi ukwenza ingoma eyodwa is 300, it's 500. Lapho mina ngisesikoleni. Uma kumele ngifocus esikoleni, indaba music vele akayizwa kahle, yabo. Yeah. Abayizwa lento abazali. Bayizwa kahle nalento yokuphuma ebusuku uyoperform, it's like awubuyi nalutho cause kusawuthando, usenza lento ngothando, yabo. Yeah. Hayi, kodwa phela kuhle mfethu ukuthi kulokhu kuphushiwe, ngoba nabangakholwa mfethu bayoze Even bakholwe even ekugcineni. imali ye-transport yokuya kuma-event, uthi ubiziwe ku-event but uthi abheka kuhlangana. Eish. Yabo, Eish, akuhlangani. Eish, eish, Kumele uyile kwi-event and nawe uziveze, but into yangisiza kakhulu ukuthi ngiphume endlini ngiye kuma-event, because uma uye kuma-event uyakwazi ukuhlangana nozakwena abenza lento oyenzayo, umtshela isitori sakho ukuthi, "Hayi mfethu, ngenza nami lento engiyenza oyenzayo, but ngesimo sokuthina anginayo mhlawumbe imali yokurekhoda or whatever, ungangisiza lapho ungangisiza khona," until ngithole-ke last year ngathola. Omunye umjita kuthiwa uGash obene-studio la e-South Beach. Yeah, uyena obengisiza kakhulu, because even umnqanqala freestyle ngize ngawurelease kuyena. Yabo, waphusha kakhulu, I think uku 4000 downloads, 4000 downloads. Uphusha kuphi nendawo? Which platforms are you using? YouTube, Slikour, Grokker, yeah, kulezo zontathu. Oh, awukawufaki wena ko Deezer, Akawufaki, ko Spotify? Yeah. Because phela abantu abaningi manje sebesebenzisa lama platform akhona ukudistribute music, ukuthi benze sure ukuthi ingoma zabo zingena at every platform, yabo. Yeah, but mina i-vision yami yehlukile, brother, yabo. So mina ngisafuna ukuprotect i-brand yami nokuthi abantu ngikhulise i-brand yami, ukuthi music wami bawuthula kakhulu, bazi ukuthi yini kahle kahle mina engiyenzayo, because emnqanqala freestyle ngikhuluma ngendawo engiphuma kuyona, emakhaya. Yeah, ngiphuma emakhaya mina. Kahle kahle ngifuna ukuba introduce ukuthi kahle kahle ngiqhamukaphi, ngikhule kanjani, because sometimes omunye umuntu uzobona indlela ogqoke yiyona, akacabanga ukuthi yo, ucula ngesiNgisi mhlawumbe, ukhulele mhlawumbe suburbs or phuma, mina ngifuna ukubakhombisa ukuthi hey, no, i-drip le, but mina ngiqhamuka emakhaya, yabo. Ngikhule kanjani? Ngikhule ngihlala nobaba, ngibhukuda, ngilusa iy'nkomo, nami ngidlala ibhola, yeah. Uphila nje lempilo vele siyaziyo nathi siphuma emakhaya. Hayi no, mfethu, angeke, isitori sakho siya inspire, yabo, because ngiyabona ukuthi you have le perspective onayo and awuzame futhi ukuthi uzame ukuzenza omunye Omunye umuntu, umuntu, sure, yabo, because phela into that we want thina is for you to tell your own Own story, story, yabo. sure. Ungaxoxe ezinye Ezinye zabanye abantu, zabantu, because manje ama-rap amaningi, iyo lento yenza ukuthi gcine singasathathwa serious, because bathatha iy'tori zabanye abantu, umuntu afuna ukusiclaima sibe sakhe, base kuyabonakala phela ukuthi hayi, ngeke. Yafika dog, yeah. Yabo. Because kunenye freestyle engizoyidropa soon soon, noma idate ingakabi nayo, so ethi etsheni elimhlophe, itsheni elimhlophe, it's when mengisuka la eThekwini emakhaya, isitopi kahle kahle sasekhaya, etsheni elimhlophe. So kune freestyle engizoyikhipha after that, engizobe ngibachazela ukuthi na mina ngiphumaphi. So mengehla etsheni elimhlophe ngiphethe something, yabo, ngisuke ngiyovakashela abantu bakithi, amadlozi akithi akovesi, because mina ngiyagoduka dog, even kulama holiday dog, ngiyagoduka dog, because ngiyakholela ukuthi la uphuma khona dog, ila khona uzokhanyiseleka khona. Ukhothwe namadlozi, Amadlozi, mfethu. dog, yeah. Abone nawo ukuthi hayi, ngeke usawufuna lo mphato. Angakhohlwa ukuthi phela wenzani la eThekwini, ngoba phela hey, uma sesifika la eThekwini sifike sijabulela impilo lesheshayo, engathi inobumnandi besikhashana, base siyakhohlwa i long term, yabo, uthi uma usushayeka kubi manje usubuyela emakhaya manje, usuhluleka ukubamba isinkwa, mfethu, impilo isikushayile, usuzokhumbula ukuthi kambe ubani Bakhona wayekho. ukuthi Hayi, yabo, and baganga, mfethu, abantu baganga abantu, because ezinye zezinto othola ukuthi zikuvalela even nanendlela, uthothe omunye umuntu into zakhe la azihlangani, kanti yiyo lento le ukuthi hayi, ngeke, yabo, ziyamlimaza, yabo, ziyamlimaza. So nje ungathi, mfethu, kwi game nje, noma mhlawumbe singasasho hip hop, sasisho nje in life in general, ubani ongathi, mfethu, i role model yakho? My role, uFlash Kumkani. Flash Kumkani? Yeah. Mfethu, Flash I Kumkani. think uyamazi. Ngiyamazi khona le ngoma yakhe, mfethu, umhluzi, yo, umhluzi, bro, ey, umhluzi, mfethu. And Yabo. And before mina dog be-inspire abanye abantu. So bengilalela i-old school kakhulu nje, akade ngitshela abozawo, abo yabo. So then wathi mefika uFlash iKumkani, introduced ku-industry, ngathanda the way a-introduce ngakhona ubuyena dog. Because ekugcineni, mfethu, akumele sifake, yabo, kumele sazi ukuthi la siphuma khona. uFlash Kumkani akakhohlwa la ephuma khona. Yeah, plus Eastern Cape sayiphusha namanje. Every time yena ukhulele emakhaya, no way umsebenzi umkhombe egoli, but akakhohlwa. Yeah, uyena mjida othe wa wangifundisa oluningi ku-music, nanokuthi nje, mfethu, ungakhohlwa la uphuma khona, mfethu. Noma ngathi usuke phi, la uphuma khona ungakhohlwa lokho. But before Flash ke beku MT. Ngavele phela naye, yabo, baze basebenza vele bo-two, noma phela kube nezinto ezibe khona, because phela sabantu, mfethu, esingeke futhi thina sisingene kuzona, yabo. Kodwa nje I feel like nami vele u-MT, mfethu, beno Flash, they are vibing, mfethu, same energy, yabo. They are vibing same energy because none of them, mfethu, is faking who they are, yabo. And uFlash nami I've been, mfethu, following uFlash, because mina ukuqala nje khona ingoma yayishaya no-MT, I think that's where I first heard him ukuthi hayi, lo mchita yazi can rap. Mama. Yeah, I think, yeah, yeah, I think imama, because from there ngike ngathi ukumsesha, ngathola ke bona komhluzi, hayi, ngoba leya ngoma ke even namanje khona nale remix ayishaya no Bravo. Yeah, imhluzi I think ula ko 400K. Yeah, yabo, uyanyuka cause naye, as much as naye ewumuntu osekhona ku-industry, but akakangeni ngale ndlela. Yabo, kaka usangena ngokuthi phela siyaziwe Siyaziwa, egemini and uyabonakala, kodwa ngeke sithi naye mhlawumbe usela efuna ukuzibona khona, yabo. Akakafiki la, yebo. Hayi, kodwa ngeke mfethu, u-inspire umuntu o-right kakhulu ke lapha, yabo, inspire umuntu o-right kakhulu because phela we need, mfethu, abantu esizothi noma bes-inspire, utholukuthi nabo even izinto ezinye abadlula kuzona abakhuluma ngazo nathi nathi. siziface because ba-relatable, yabo. Iyona la ubona Because khona. omunye akakutshela ngama-chains, akutshele ngezinto ongazazi wena, dog, yabo. Yabo. So Flash, lento akhuluma ngayo, nami, dog, ngidlule kuyona. You've been there, And, mfethu, yabo. and futhi ke-hip hop, that is why ngachoose hip hop, because i-hip hop, I think ukuthi iyona genre okwazi ukuxoxa ngayo isitori sakho esenzeke kuwena, yabo. And futhi uma uthi uyabheka, abaculi baningi be-hip hop baxoxa iy'tori zabo. Uma uthi uyabheka phesheya, uTupac, like, RIP to Tupac. Ayi, uTupac mfethu, legend phela leyo, mfethu. That's the godfather. uTupac baxoxa ngokudutshula, everything. Ekugcineni nayo ugcina edutshula impilo abayaziyo yasemakasi abayiphila. Bebengayifeki. Bengayifiki. Yabo, as much as So wena be-violent. uma uzothula uzama ukuzenza uTupac, dang, hey, uzoba nenkinga, uzoba nenkinga. Engabe ngabe urepha ngezinto oyibonayo, because phela lezi zinto oyibonayo, that's art, mfethu, on its own, yabo. So na this year bengiplan ukuthi ngirelease i-project, first project yami. Uplan ukuyirelease nini mhlawumbe? So ngangiplane last year after ngidrophe umqinqala freestyle, ngabona nangendlela abantu abangisupporta ngayo, nangendlela nje kwenzeka ngayo, ngaze ngashutha, then ngacabanga ukulauncha ngezimo ke zeyimali, so ngase ngapostpone. Then ngangiplan ukuthi ngizodrop i-project this year called Umqangqala Republic tape, yabo. Zona iy'ngoma sezikhona, zi-ready nje, shoda ngedate nangosuku. Izobe ney'ngoma ey'ngaka? 15. 15? Yo, that's an album, bro. Ama-EP amanje, I feel like, because I think ubani omunye anginaye la, uSlim Baby, I think uSlim Baby wathi ukhiphe something ethi EP, kodwa ingoma manje is close to 20, and I was like, that's an album, bro. Album. Yabo, phela ama-artist amanje, uyazi ukuthi aseshaya, mfethu, 10 album, i-artist and official artist, mfethu, edumile lapha phezulu, isithi uma ikhipha album isikhiphele 11 songs, mfethu, kuthiwa i-album. Yabo, ama-album. Phela nje ekade ikhishwa uFlash, I think ingoma eziwu-6, uthe album. Hey, Hawu. Yabo, and ngempela it doesn't make sense because phela even ngisho Tupac, Tupac, All Eyes on Me, I think ina 27 something songs, mfethu, and even more, yabo. That was umuntu mayethi ngempela uhleli, mfethu, urecord i-album, because lezi ngoma osukuyirecorda izo reach a very audience ehlukene, because nawe nemood yakho anganayifani. As imood yakho ingafani, mina nginqeni mhlawumbe ukurelate nale mood because I'm facing these things, and then omunye arelate naleyo mood because they are facing those things, yabo. So nje ukhipha into enjalo, that's an album, mfethu, ngesomthetho, yabo, that's an So, album. ngasho ukuthi album. Yeah, that's an album, it's an mfethu. album. And kumele, mfethu, ukhiphe umsebenzi uregister, because enye into that we don't prioritize thina as artists, profile. yabo, we must register our music, mfethu. Music, that's the only way kahle kahle okhokha ngayo, yabo. Uma ke wawuregister, uqala yonke indawo, every time umuntu estreama, ngisho sengathi uyistreama kiphi iplatform, yabo, uma ukuthi iplatform e-official leyo ezocounter, uzokuthola, mfethu, okuthile, yabo. As uthola okuthile ngapha, you also pushing performance, because phela umusic now can pay. As much as hlezi sikugqugquzela ukuthi kumele ube naye into eyi-follow off, eyi-second option, second option, kodwa you must never, mfethu, find yourself to a point where i-second option usuqala manje uyitreat sengathi it's the first option, option, yabo. Funeka ukuthi i-first option ihlezi kuyiyona, yabo, ukuze izokwazi ukukukhokhela, because phela the lifestyle, yonke into, fethu, it's all, mina I do believe ukuthi yonke lento that we doing, it's all about doing one thing and then repeat it, ulokhu uyiphinda, ulokhu reach more people. As you reach more people, kodwa you still gonna be rapping, yabo, lento vele leyo yenzayo, yabo. It's just a matter of ukuthi ke manje you reaching la larger audience than the oyireachayo. Akukhona ukuthi lapho kuzomela ube usuwomunye umuntu ohlukene, you still gonna be the same person. And that's the only way ngempela to succeed. So ke wena ke mfethu kwi hip hop, because phela hip hop noma music nje in general, uyimfethu, sifacana nezinto eziningi, yabona, i depression ne anxiety, mfethu, into yakhona lana, yabo, because kumele ucreate. So wena uma ubhekana nezinto ezikanjalo, how do you overcome izinto ezikanjalo? Ah, cingphindela baba. No, sengisho nje uma ubhekana nje ne-stress mfethu, i-depression, i-anxiety, Oh, yeah, ukunqoba kanjani lokho, mfethu? Mina izinto engihlangabezana nazo ezikanjalo, ngimane ngidlala music. I feel like ukuthi umusic ilona philisi elingangilapha without u doctor, without mhlambe enye inyanga. Ngidlala umusic kuze kufike nalesikhathi sami sokuthi okay, mhlawumbe ngicela i-beat ku producer engisebenza nayo, then ngiqale ngibhale. Ngoba phela kuleyo part mfethu, uyabona nje ukuthi maningi kanjani nje ama-artist othola ukuthi mfethu uzothiwa umuntu uzibulele. Uzibulele. Ebe mfethu enemali, mfethu, enayo yonke into. Kusho ukuthi lapho it means ukuthi ngempela even kwathina as an artist, we must not think ukuthi i-stress ne-anxiety into ehlasela umuntu mfethu who's broke kuphela, yabo. Ingakuhlasela ngisho ubroke, so ukudila nayo kubalulekile, ukwazi ukudila nayo usabroke ukuze uzokwazi nokudila nayo futhi uma sunemali. Yeah, sometimes ngibuye ngikhulume nomjida wami khona, omunye umjida wami usake emakhaya. Ngifonele ngisho ukuthi, "Hey bra, kumawa la 1 no 2, 1 no 2, ngangikhona yini ukungisiza?" Naye angiluleke, angisiza ngaleyo ndlela angangisiza ngayo, yeah. Ayi, ngoba phela kumele sikhulume nanabantu futhi, abantu aba-around thina. Ungavaleli izinto ngaphakathi. Because into uma iba ngaphakathi izofika ibust mfethu la ngaphakathi, hey, base basikudalela inkinga mfethu, yabo, basikudalela inkinga. So nje oh, kodwa vele ama plans, ngicela ukuthi ubusuwashila ama plans akho ukuthi uplane ukukhipha yona i-EP. So nje according to wena mfethu, ungathi yini South African dream, yabo? Ngiyathanda ukubuza abantu lo mbuzo because I feel like I define South African dream, yabo. We must define it in our own vision. Wena nje mfethu, ngokwakho nje, ungathi yini South African dream? Like ngi-define? Yeah, iphupho nje ngokwakho mfethu, in your own understanding noma, yabo, because umuntu angarelate kulokho wena ofila ngakho wena, yeah. Ya, ngokwami mina nginezifiso eziningi, yabo. So isifiso sami ukuthatha i-hip hop ekule level ekuyona, ngiyibeke kwenye level, because mengithi ngiyabheka, ama artist akhona njengamanje, I feel angathi asegcinile la ekhona. So thina njengoba siqhamuka sibasha, kumele sithathe over, yabo, sithathe la bagcine khona, then sibabeke kwenye indawo, yeah. And into engifisa kakhulu, intsha ingagxili kuyidakamizwa, bacabange izinto ezizobayisa phambili. Noma ngathi okay, siyazi ukuthi amathuba omsebenzi awekho dog, like bathole ezinye indlela abangenza ngazo imali ukuze baqhubeke nempilo, yeah. Ngoba phela vele uma uzobheka manje, amathuba omsebenzi awasekho physically, kodwa online mfethu there's like plenty of those, yabo. There's like plenty of those, ngisho indlela zokuphanta manje. Zokuphanta ziningi. Ziningi mfethu. But I feel like i-most da, njengoba usho, yeah, amathuba amsebenzi akhona, but i-most iphanta intsha iphanta ngendlela e-wrong. Yeah, iphanta ngendlela e-wrong. It's online. Mina ngiqhamuka ekasi. Ekasi. Hey, mfethu, I see a lot dog, I see a lot mfethu. Ngibona ukuthi mfethu ama out mfethu acindezelekile. Yeah. That is why ngisho nanokuthi that is why umusic wami ngibhala ngento ekhona. So everything engiyibonayo elokishini khona, nengoma ekwi album yami, because it's angathi mixtape da, yeah, ithi Ilokishi Ilokishi. So ngikhuluma ngezinto ezenzakala elokishini la engizibonayo. So I think ngeke uzube nenkinga mangirap. Hayi, ngeke mfethu. No, ithi, "Hey, uthi ngiphakamisa ubulokishi, uzohlafuna ungagwinya, uphinyiswe phansi okwachephisi. Hey, ubanjwe inkunzi ngabosikisi, bakukhiphela insabula, bakutshela ukuthi ungahayizi. Street sobumnyama kuhlezi kuphiliswa nerough, babhema iphilisi ibhathini, bayishaya ngestaff, bayibiza ngezisebenzi, abasebenzi badlala ama drugs, safarisha bona, at the end khala nabazali. Phela leli lokishi bari uhlafuniswa inhlamvu noma kuthiwa awuthandi. Eyiphila ngobumnyama ihlezi ikhuma igazi, akulala phansi ebusuku neminima oligcwele nedust." day. Kodwa kuyaza khona namaphanta aphilile lidayimane ukuze akwazi ukuthiba indlala, ukuhlanganisa everyday liphuma lishona ilanga, ukuthandaza uSomandla okwenza ukuthi ubone ikusasa, vuke nanethemba kulabo abaphelelwe ikusasa. Akuzona izinto ezimbi kuphela ezenzeka emakasi, ukuthi kumele uzithole wena empilweni ufunani, uphande uphushe clever but still unga-give up. Akuzona izinto ezimbi kuphela ezenzeka emakasi, ukuthi kumele uzithole wena empilweni ufunani, uphande uphushe clever but still unga-give up. Uzobona nawe ntwana, uzovuka kusasa usumnandi. Yo bra, hayi ngeke, bamba la mfethu, ngeke, iyayideserve mfethu ukuthi ubambe la ikasi mfethu. Ikasi mfethu, ikasi mfethu. Yabo mina ke, mina mfethu, hayi ngiyalithanda ikasi rap mfethu. Yabo mina kahle somthetho nje mfethu, even nanto nami yangifaka kwi hip hop mawukutshela iqiniso mfethu, hayi ikasi rap mfethu, yabo, cause So ngike ngibuka izinto ezenzakalayo, then ngithatha ibhuku lami, then ngibhale phansi, yabo. Yabo akekho umuntu ozothi ama-rapper rap fiction mfethu uma kukhona izinto ey'kanjena, yabo, badlala ngathi abathi rap fiction. Badlala. Abasilaleli mfethu, yabo, abasilaleli, base bafuna ukujaja. Yabo, because yabo, I feel like iTheku mfethu, ngeke mfethu, we are so blessed mfethu in terms of hip hop. eThekwini, Yabo, dog, yeah. kuwukuthi kubuhlungu because it feels like the most talented people la eThekwini abayitholi fame. Bathola, that is why uthola ukuthi abanye bayamuva baye koGoli. Yabo, mase ufika eGoli usuyaphumela sengathi uphunyeliswe yigoli, kanti vele mfethu you were killing it, yabo. Nanokuthi-ke bethi la, hayi asifuni ukusupportana, ngeke ngiqamba amanga, asifuni ukusupportana siyisodwa nje sezama-artist. Siyafakana mfethu, kuyafakwa kakhulu, yabo, abantu Umuntu usondela kuyena ngoba ufuna something kuyena, ufuna ukumnyuza ngaleyo nto. If umuntu engenalutho, wena unotho, ezocela usizo, bayahlehlela wena. So manje singayakha kanjani mfethu ke mhlawumbe i-Durban industry? Because mina ngiyafuna ukuthi siyikhulume izinto ey'kanje mfethu, ukuthi singayakha kanjani, because kumele yakhiwe mfethu, kumele ibe khona le culture mfethu yokusupportana. We must build le nto mfethu. Ngale kwalokho siyozithola sonke silokhu sifuna ukuya koGoli kuyophumelela. Siyakufuna ukuya koGoli, engazuthi manje lana izinto azenzeki. Singayakha kanjani mfethu? Singakwakha kanjani ukuhlangana? Singenza kanjani? I think iBuddha Zawe iyayidlala indima. I won't lie. Kakhulu, I won't kakhulu, lie, I kakhulu. won't lie. Sengibuka ama artist amaningi mfethu athola i-platform kuphela eBat Center. Kuphela. Azamanye azafika ku open mic, like for example o Praise Majola. Praise Majola mina bengamazi. Yabo, but ngimaze ngani? Uyakwamina mfethu, and I'm a huge fan. Khona impahla i-challenge engayingenele yazayo, ngaze ngakhona ulayini engawushaya lapho chaza lezo zinto ukuthi yaw iBuddha zakho idlala indima enkulu kwi-hood, but into ebengisayibuka yeah, kwi-hood versus hood i-platform iningi, but into engisayibuka ukuthi ni abantu abaxhasayo abakafiki ngalendlela kumele bafike ngayo. Ama-artist maningi mfethu eBat Center, answembu futhi, answembu, Kakhulu, yabo. Answembu, but awakabi nala la platform, and abantu abanotho abakafiki ukuthini bazoba support, basasupportwa ama-artist thina esenza into efana neyabo. Hey, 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 hey. Because ekugcineni ku-music, dog, it's not all about ukurapha. Kumele kube khona iy'ndlela ezizophusha. Thola ukuthi nabo bayakwazi ukuyiphusha, but abanawo ama-management, yabo. Thola ukuthi umsebenzi wabo uphelela khona eBat Center, uphelela emalokishini abo, abafiki kulesa standard ekumele bafike kusona, yeah. Akukuthi nathi kumele mfethu sithole indlela yokuhlangana, cause even kwakhona mina lapha eBell Center, I feel like even ngisho umehluko ngingawenza nje ukuthi umuntu uma engena estage, athi uma engena estage sitshele ihandle yakhe sonke, silike sonke same time, sishare sonke umsebenzi, yabo, senze njalo komunye, senze njalo komunye. Nanokuthi Yabo. dog, into esengayibuka mina, ya, ama-event aswenzi kakhulu emakasi ethu. Ama-event maningi la, cause mina even ama-event engiwatholayo amaningi akhona la eThekwini. Edown. Down, down, awekho emakasi, yabo. Ama ikasi lisazama ukwenza ama-event eliwenzayo futhi, not ukuthi lisazama, iNanda. Yeah, iNanda mfethu. Mlazi, abo thina lapha ko-Claremont, since uyi-hip hop, hip hop, hip hop ngasekhaya eyayenziwa iPuru Makukule, I think ayisekho manje. Maningi ama-outs esingasawaboni lapha eClermont, o like omashango ma iy'mpisi. Eh, impisi, ngiyayikhumbula impisi lezi ze-Bluetooth. Yeah. Eh, vele ingoma labo loba mfethu. iPuru Makukule yayisinika i-platform ngaleza y'khathi, and manje uthi uma uthi uyabheka, ayisenzeki leyo nto. Usuthola ukuthi ama-artist amanye amakasi aseyahamba kwamanye amakasi kunama-event, so leti iqala emakasi, Emakasi. not la. Shuthi thina siyiqale nemakasi ngoba phela vele ngesomthetho I feel like yonke lento esiyiboni issue, it's our responsibility, mfethu, And to make into it possible. engayifunda kwiNanda, uma uthi uyabheka, yeah, babesupportana la ibets, but uma uthi uyabheka kwangawona ama-artist kuphela, wakhona nabantu nje abangawona abazoba support. Le nto ehlula amanye amakasi. And uma uthi uyabheka iNanda, mina ngasho ukuthi kule lona dog iyayithatha. Ayi vele i-focus, mfethu. Umasho ukothe ukungithusa, cause manje kuthe uma sengiwubona guest umkhumbane engathi nawe uhlangene umasho. Ngathi uhlangene la. Uhlangene umasho phasi. Into engayibuka mina, dog, into engayibuka, akumele like baba challenge ngento eyi-one, yabo. Iya-rap ilo iNanda. Bona kumele bazame enye indlela yokuthi bebangaba challenge kanye, not ukuthi nabo ba rap, because dog, if usiya kwinanda ngokurapha, yo. Eyi ngeke mfethu laphana. Yo, ngeke. Kuyafika. Mina ngathuswa nje nayile ntwana SNK la, ngeke ukuthi yenziwa ile ntwana, mfethu, SNK la, ngeke. Wanquma Hayi, hayi, hayi. Wanquma kakhulu. And bengizwa nane track yakhe lena ethi uyadelela. Awu! Ngilalelile nami, ngeke ngilalelile. Yabo, kuyagijinywa, mfethu, iNanda, mfethu. Kakhulu into Yabo. kakhulu, and ngifisela okuhle kuphela. And ngike nganenhlanhla nami to even host uMadolo lana. uMadolo. Sakhuluma nje ngento eziningi. Ngabona ukuthi ayi ngila ngibone khona ukuthi ayinanda ngeke they are very focused. Yabona nje ngesomthetho kulokhu benza lento, thola ukuthi even nale energy umkhumbano oyenza last year, cause nomkhumbano ohlangene kanje win. Yabo, indlela nabo abahlangene ngayo, I have it, basupportana mfethu. Stage they make sure ukuthi they understand ingoma yakho, Baya-prepare. bayabheka, uyabo. Baya-prepare. Lento enye othi uyayifica komunye umuntu, othi umuntu ushaya ingoma edope, kodwa manje ngoba akekho umuntu osukumayo nangakubona, mfethu, ogxumayo, ugcina ama-judges ekushaya, cause phela iyacounta leyo nto laphana ukuthi Ukurelate ne-crowd. I-audience yenze njani, yabo, iyacounta kakhulu. So nje sisazonibona kodwa, mfethu, Yeah, but sisazonibona. i-Pinetown nama I feel engathi izodlula, because ngilapha kuma-rehearsal ngabona ukuthi ama-out answempu and ayasupportana. And mfethu- Ngingazi-ke phela, uthola ukuthi if usarehearsa kanjalo isakhona, if sesifika phambi kwabantu, Hey. yabo. Ah, kodwa phela kumele, mfethu, nje even for this guy, that guy, mfethu, because phela uyabo, mfethu, ukuthi adlule kanjena nayo this guy we know Hey, ukuthi RIP. Ubezofaka 100% as always laphana, yabo, for him ukuthi angabikho, kodwa ispirit sakhe, mfethu, sikhona. Sihlezi So sikhona. uma ngathi ngampela nani, mfethu, channel that energy, uzobona, mfethu, izinto izokwenzeka, yabo, izinto izokwenzeka, because yabo abantu esingakababoni vele kulabo esisababonile, we can say ukuthi obani abawinayo, kodwa manje la khona abantu esingakababoni. Abaseza. Yabo, and ngafika ngabonana noHammerstein. Nama-leverage, yeah, nama-leverage asasela. Abasasele even kwakwayo o boxes, mfethu, kwi Hammerstein. Ngeke, yabo, abantu baphethe abanye abantu nakhona lapha, yabo, that's rap. Yabo, yase Hammerstein futhi. That's what I love ngayo ukuthi, yabo, kwi hood versus hood si experience ama hood ngendlela eyiyona. Because I feel like akekho umuntu ihood elifika ne flow yakwenye indawo, ihood ne hood li represent ikasilalo ngempela, mfethu, in such a way. And nami, mfethu, ngomunye umuntu is playing a role, mfethu, ekutheni ngempela lapha eBet Center, mfethu, amajita aphume abe mnandi, because that's why nathi we even do lama performance esiwenzayo, mfethu, siwashoot, because siyazi, mfethu, ukuthi the more digital content we put online, the more, because khona umuntu ozofika ku-audience yami akubone, useclick ilink, usiyakufollowisha, yabo, i-movement izokhula kanjalo. The more nathi siba khona, abantu bama-channel siwasupport ama-artist, siwushare umsebenzi, senze yonke into, the culture is gonna keep growing, mfethu, yabo. It's gonna keep growing until nathi sesikwazi ukuthi uthi ushaye ikasi rap, uhambe ngemoto oyithandayo, mfethu, ube nomuzi owuthandayo, because phela iyona into esifuna. Sifuna ukuthi uze ushaye into e-commercial ukuze ube nemali. Funa sibe nemali senza khona ikasi rap, ukuthi abayidlale emaredweni, mfethu, bayoze bayidlale ngenkani. Iphela indaba ukuthi awu ukasi kakhulu ngeke adayise. Ah, wayikho leyo nto, nathi uyakasi nje. Manje ngeke ukuthi ngingangadayisi kanjani ngoba phela kudayisela abantu basekasi la, udayisela ama-Americans, yabo, udayisela abantu basekasi. So thina we gonna understand, mfethu, yabo, ezabantu. And lento siyenze buka ngisho umaskandi, ukuthi umaskandi buthathwa kancane kanjani a few years back, yabo, kodwa umaskandi bakwazile ukuhlangana, bawuthatha bawubeka kwenye level. Yeah, and futhi uma uthi uyabuka umaskandi usadayisa ama-CD. And futhi iyona into embuye ngiyibone ukuthi iyalimaza kakhulu le ukuthi kuthi uncipha ukudayiswa kwama-CD, abantu umculo wabo bawufake online. Hayi, nathi kumele siwadayise vele nawo, akumele ukuthi udayise. As much as ungeke uze udayise amaningi mhlawumbe njengoba kade bekwenzeka kudala ukuthi yabo, kodwa nje kumele abe khona nama CD okwazi ukwadayisela abantu futhi abaseduze, because nawo Kade phela ngibuka uLockboy, yeah, uLockboy, yeah. Usawadayisa yena. Hayi, vele. Moshakele mixtape. Yeah. Oh, ngiyayibona ade ngiyibona lapha epostile kwi-cypher. Yeah. Hayi ngeke, kodwa vele akuphushwe mfethu, akuphushwe Akuphushwe, ngandlela yonke mfethu, mfethu. So ke nje wena mfethu, abantu abafuna ukukufollowisha bangakufollowisha kumaphi ama-platforms nje? Ungabanika wonke nje mfethu ama-platforms okuwona, yabo, ukuze abantu bakufollowishe, because Bangifollowishe, phela we pushing the culture, mfethu. Yeah. So ku Facebook it's Pendula MPV. Instagram it's MPV Young Rapper. On Twitter MPV_Young Rapper. Yeah. I know mfethu, abantu abakufollowisha on YouTube? On YouTube, yeah, it's MPV. It's MPV. I know. YouTube. People make sure ukuthi nemfollowisha MPV, because phela izokhula kanjalo i-culture. Yabo, izokhula kanje i-culture, sonke mfethu sizopop, yabo. Now popile, mfethu. Yabo, sopopa mfethu. So nje sesizovala mfethu, kunomuntu mhlawumbe osemakhaya njengamanje mfethu, nayo ongazazi mfethu ukuthi ufunani noma ongakazitholi, imaphi nje amazwi ongamshiya nawo mfethu ukuthi akenze mfethu nayo ukuze impilo yakhe ikwazi ukuqhubekela phambili? Yeah. I mean, into engayisho ukuthi la ukhona njengamanje akusho ukuthi ila uzophelela khona. Whatever ukucabangayo nokufisayo nonephupho lako kungafezeka. Ukuthi kulele kuwena da, kulele kuwena ukuthi uphusha kanjani, imaphi ama strategies owasebenzisayo ukuthi usuke la ukhona, noma kuthiwa emakhaya uke emjondolo, whatever la ukhona da, la uzopopa, la uzopopa da. Ano, those are wise words mfethu, ngiyathemba ukuthi abantu bazwile. Kumina ke mfethu ke upopile already mfethu. Hayi, Sekuthi ngiyabonga. manje the money must come. Must Because come, vele upopa awuqali ngemali, hayi, imali iza kamuva mfethu, Yeah, kupopeni iza kuqale kamuva. kusetshenzwe Kuqale mfethu. kusetshenzwe, Yabo. uyenze lento ngothando. Yabo nje i-mindset mfethu, indlela esikuyona nangendlela mfethu engikubona ngayo move going forward, hayi mfethu upopile mfethu, yabo, upopile. Ngiyabonga, Just go out there mfethu, spread the energy mfethu, spread the culture and silakheni bafethu iTheku, yabo, cause So bese sicela ukushayela amabhazi for the freestyle le sesivala nje. Yeah. Ithi le phahla umqanqala freestyle Isala kutshelwa sibona ngomopho bafana, niphenduka oMohammed njengoba ngirapha niyasala. Ngu-MPV igama, ngiyaxolisa ngizazisanga, ngicwela amanxeba umzimba wonke, isidali sebe yasibhayitha. Some I drop this bars because the dog I try to blow siskima no cash ntwana, ungangibiza nge-King Kong, kulikhuna ukudla lama lines, uyiqhatha no-biltong no cap, noma kushisa ilanga siwona ama-Fong Kong. Ey nigga, you never told me shit ngoba ngiphuma le lalini, ungibona ngigcwele idust, phela ngikhulele obhuqwini emqanqala o39 phansi le ngasedamini, ngudweba umaphikelo ubhabhasane ngindlavini noma inini, uzongithola ngibloma esipaza nabolova nabomini mina idlamini muhle nalosisi, ngizobe uvela lapha emjongeni ngikukhweza ibhayisekili nawo labo 17, ngibaringela ivari, ngibakhiphile wesivili, ngibafaka kwami amabhazi, ngiyababa ngapha ngiswithi intwana, ungangibiza ngechakni, bangibiza ngopopayi, ngibe ngibanquma nguchaki, bambe ezingelayo kufa ezingelwayo, ncane lolu siza indlova isindo mboko wayo, ukhona ogolozayo noma ophakamayo, isiqwaga lethekini ngoba ngibona uthando lwayo, intaba yangakithi uncwezi inkulu idlula umhlaba, noma ungangangikholwa noma ungathi ngiqamba amanga, imishi izisho izaga futhi konke ufana ngwaqa, uthinte mina isiqu sami osukela umqanqala, sikhule siphuza umfula thina siwaza sempompini, noma kushisa ilanga bese sizinqumbele edamini, sigade ney'nkomo sometimes zingangena ensimini, bengingalihamba isonto bengikhuleka iy'mbuzi esidindini, qanqala to the world, ongawazi usazowazi ukuthi ngiphuma khona mina, lokho angingabazi, sekukhona izakhamuzi ezintsha ezinye ngingazazi, izofika intuthuko nakuthina kuphela ukuthi iplan. Yo, bars, bro. Bars, mfethu. That's what you do. Eh, that's what we do. Enawupopile mfethu. This is what we do, bro. Thank you for that, mfethu. Yabo, thank you for that, bro. Yabo mfethu, ah ngeke bro, you going forward, mfethu. Yabo, you going forward, mfethu. Niyawezwa nana rhymes, mfethu. Niyawezwa ama rhymes. Itheku mfethu, bathini mfethu? Itheku, itheku. 039, Itheku, itheku. 039. Yabona, Dubane, KZN, nje we're KZN pushing yonke, dog, kakhulu. We're coming for Joburg, mfethu. We're coming for Joburg. Yabo? The last time uSkhinde performer la, I think kwakuMash. Washo ukuthi ngathini iTheku ali ayikho iprovince enjenge KZN enabantu abantswempu kwi hip hop, enabantu sintswempu ukuthi thina sishawa Lento ukuthi asihlangene, mfethu. And uSkhindi omunye wama-artist la eThekwini owenza izinto ey'nkulu, uSkhindi, yeah. Yeah, Shout ikhona out to- i-performance yakhe, ngayishutha nalapha Yeah, shout out e-page, to it's there. Skhindi, mfethu. Ngibonge kakhulu ukuthola lethuba, mfethu. Alandele bani. Ah, Alandele, ngeke, ngibonga mfethu. kakhulu. Ah no, thank you so much, my brother. Uma ukuthi ungaka subscribe on the page, just make sure ukuthi you subscribe, click the notification button, follow isho MPV kuwona wonke ama platform. La upupile. Yeah, Lumkile Zinyanga signing out. Thank you.